sesiphinde sabuya nezinye zazo sanibonani. UDoja Cat oyindodakazi yomlingisi uDumisani Dlamini kunezindaba ezithi usezinhlelweni zokutheleka kwelaseNingizimu Afrika. Sonke siyazi ukuthi uDoja Cat ogama lakhe langempela kunguZandile Dlamini unezimpande kuleli. Uyise ungumlingisi owaduma kakhulu kwiSarafina uDumisani Dlamini. Sekuneminyaka abalandeli bebuza ukuthi kuzokwenzeka nini ukuthi laba bobabili bahlangane. Muva nje kukhona izinkulumo ezizwakalayo ezinkundleni zokuxhumana ezithi kunezinhlelo zokuthi uDoja Cat atheleke kwelaseNingizimu. Nakuba engakakuqinisekisi lokhu ngokusemthethweni, abaningi bakholelwa ukuthi isikhathi sokuthi uDoja Cat abuyele ekhaya sesifikile. Kodwa umbuzo uthi ngabe uDumisani ukulungele lokhu? Esikhathini esedlule kube nokungezwani kancane phakathi kwabo ngendlela abakhuluma ngayo kwabezindaba. Singakhohlwa ke futhi ukucindezela ulike siphinde futhi sisubscribe.